kakhulu babeyindaba abasize bazoba nathi kulo mhlanganisi nawo manje ngokufisa-ke kwesilo nokudlulisa amazwi aso ukuthi siyathokoza ukuthi umntwana owaphinda ngene uyelulama. Siyathokoza ukuthi umntwana owaphinda ngene uyelulama esibhedlela. Nanokuthi-ke besivele simfisela impilo and ukuthi agcine iphumile esibhedlela. Sibe sixhumana-ke nendodana wase uzuzipa nomntwana wentombazane ozalwa umntwana ophinda ngene, umntwana uphumzile. Siyafisa-ke sile ukuthi umntwana manje sephuma esibhedlela sikwazi ukuthi sizombona lapha engakhona ngasekhaya. Simfisela ukwelulama okuhle-ke isizwe sazi ukuthi isilo uzonda amagwala simfisela ukwelulama isilo. Ngiyathokoza. Ndabezithu. Nina bendlu. Ndabezithu. Nina besilo sakithi nangeni. Lo khulumayo-ke umntwana umkhulu waminya amazwi ngokuthunywa-ke iNgonyama uZonda Magwala. Njengoba esechazile ubabhusha ngoNayifa ukuthi iNgonyama umuzwa wayo uthini Ntethe Manqondo iqoqo lempondo yakithi ekushumayeleni. Umntwana waphinda ngene ngiyacabanga ukuthi okunye engafakelela nje ngaphambi ukuthi ngene kuleli phuzu iNgonyama ethe ngidlulise kwabendaba ukuthi iNgonyama ibonga kakhulu ukuthi umntwana owaphinda ngene May 27 zalefileyo uNcwaba umntwana owaphinda ngene eqeda iminyaka ewu-95 years. Lokho iNgonyama uZonda Magwala ikubonge kakhulu ukuthi uNkulunkulu namakhosi omhlaba esibekelela kuze kube la ukuthi nalapho uZulu ebhekene nalesi simo sobunzima kodwa ibisahlangana Ntethe Manqondo. Yilokho nje bengithi angwedlulise okuyinathi-ke siwuZulu okanye nathi siyindlunkulu esibonge kakhulu ukuthi umntwana ebe nathi noma engasesibhedlela ukuthi eqede i-95 years ngoba kuyisibusiso esikhulu. Uyethi-kena kuyibonasi ngoba ngokukaNkulunkulu umuntu uphila iminyaka engama-70. Uma sekwedlulele lapho sekuyibonasi nje. Siyathokoza-ke kakhulu-ke emakhosini nakumvele iqala ngalokho esinethemba ukuthi umntwana sisazoba naye njengomzali kithi okanye njengomzali kuZulu. NgokuZulu ilona dondolo lwakhe njengomuntu nakuyo kaZulu. Nina bendlu bedlule ngene kuleli phuzu iNgonyama ethe akuledlulise
ehlongozwayo lapha yakwaNongoma ukuthi yena njengenkosana kaMdlokombane kanye nendlunkulu ukushayela indeshini ukuthi amaqembu ezombusazwe ngokwehlukahlukana kwawo bese yadibana ekubone kubalekile ukuhlonishwa kukaMdlokombane ngomkhandlu wakwaNongoma. Sibonga kakhulu-ke ngoba noma ungaba liqhawe ube nemisebenzi emihle uMdlokombane njengoba ebeliqhawe beyinkosi yomhlaba kodwa kukho okwedlula ukuthi ehlonishwe lapha azalelwa khona nalapha akhulela khona nalapha ebelihlala nkosi lakhona ngoba uNongoma ilona hlala nkosi likaZulu. uNongoma unamakhosi atshalwe khona, unabantwana ababalekile abatshalwe khona, kunegodlo ezakhela uNongoma. Masingabala nje igodlo ekhona, kunesigodlo sakwagqikazi okuyisona esidala lapha kwaNongoma. Kunomuzi wenkosi eMathili, umntwana omkhulu uyiWethu. Kunomuzi wenkosi kwaMinyamanzi lapho kulele khona iNdlovukazi uNgqumbazi obhekwe umntwana omkhulu Ndabuko. Kunesigodlo sasoSuthu, kunesigodlo saseNyokeni okuyilona thempeli likaZulu. Yonke imicimbi yesiko igcinelwa khona eNyokeni. Kunesigodlo sakwaDlamahlahla, kunesigodlo sakwaKhetha, kunesigodlo saseNandeni, kunesigodlo sakwaKhangela Mankengane. Manje lokho kukhomba ukuthi njengoZulu uNongoma yona nhloko dolobha kaZulu wonkana, ngoba nasi isibaya eside esiseNyokeni egcina yonke imikhosi kaZulu. Kunesilo sakwaDlamahlahla esitshalwe khona lapha eNyokeni kwaNongoma. Kunesilo sakwaKhetha esitshalwe khona lapha kwaNongoma. Kunesilo uMdlokombane niyazi-ke kwenzeke phambi kwamehleni inabendaba elitshalwe khona lapha kwaNongoma. Manje-ke lokho sibone uNongoma bekuyena ofanele eqale ekame indima ukuvulela lonke izwe likaMthaniya ukuthi lihloniphe amagalelo kaMdlokombane. Sekushayela indeshini kakhulu siyindlunkulu, sicela futhi sikhuleka kumahlelo epolitiki afikelele kulesi sigaba
ukuthi uma esewuphothula nomsebenzi bese yayibiza indlunkulu ezokhuleka endlunkulwini ukwenzela indlunkulu okanye umkankosi nabo bebe nelaka abangalibeka ngomyeni wabo. Singagcini nje sikhuluma kwabe indaba kodwa kusondelana eduze. Umkhandlu oholwa uKhathide umhlonishwa uNdabandaba sibonga kakhulu ngongazenzisiyo sindlunkulu ngokuthatha lesi isinqumo nokuthi amakhosi engene ezinhliziyweni zabo bese becabanga ukuthi ababe sibonele esihle kuZulu ukuthi bayibona abokuqala abazohlonipha uMdlokombane ngomkhandlu abawuphethe. Siyazi uMdlokombane ukuthi akalingani nanto naye King Zwelithini Stadium akalingani nayo, akukho alingana nakho. Futhi sinxuse umkhandlu wakwaNongoma uma uthathe lesi sigaba nalesi sinqumo esibaluleke kakhulu kuZulu nakwindlunkulu ukuthi kungabe suba ngamavila ngoba uMdlokombane ebesazisa kakhulu isizwe umkhandlu umusa ubizwa ngaye isizwe masingakhali kodwa sibe nokujabula ngokuthi insizwa zizovela zizofika emphakathini ngendlela efanele. Lokho esikhulekelayo kumkhandlu wakwaNongoma ngoba uhlonipha ongangentaba ongangemfula ongalinganiswa ngalutho okulapha pheko umthunzi welanga. Nina bendlovu Labezithi ngiyafisa ukuba ngichaphazele futhi nalapha odabeni lweZululand ukuthi ingonyama kayixabene nokuthi lemkhandlu emhlanu engaphansi komkhandlu weZululand ibizwe ngeZululand ngoba kuyo nxa izwa kunendawo noma kuthiwa siyisiqeshana kayisalingani nalowo mhlaba wakaZulu, kepha ukubizwa nje kwalemkhandlu kuvusa lelo gugu lendulo elangazelelayo ukuthi ngelinye ilanga liyobuya izwe lakaZulu libizwe ngezwe lakaZulu. Kuyo kulusizi ngoba ukunqotshwa ngamaNgisi kwaholela ekutheni lingasabizwa noma efaneleyo. Ngaleyo ndlela le ukubizwa kwalomkhandlu ukuthi iZululand engonyameni kuyinikeza ithemba ngokuthi hleze ngolunye usuku izwe liyobuya ngokupheleleyo libuyela kubanikazi balo. Umqoka ukuthi njalo sisazise isizwe ngokuqhubekelayo odabeni lwecala nokwenza ukuba sithokoze kumaziko ahlukeneyo lapho ezosilekelela ukuzosabalalisa ulwazi noma
ilaka lendlunkulu ngodaba lasenkantolo. Kithi sindlunkulu noZulu sibika lolu daba lasenkantolo engxenye kuludaba losizi, engxenye kuludaba lethemba nokuphokophela kukaZulu, ngoba sokhumbula ukuthi mhla zimbili kuMandulo ngo-1879 isilo saSondini uJini Nomnyama ungapende bezinwe nezingonyama wayesendleleni ebheke ekudingisweni thathiwe engome lapho ayithuse khona ngemuva kokuba impi yamangisi ishisile isigodlo saSondini kubo abahlaseli okwabuluphawu lokunqotshwa kukaZulu, nalapho ingonyama sebeyithathile beyisa ekudingisweni kubo okwaba luphawu olupheleleyo nesiqiniseko ukuthi kuphelile ngoZulu. Usizi ke lwethu lulele lapho nalapho sibika kwabezindaba, kepha futhi ukubika namhlanje ngalolu suku kusinikeza ithemba lokuthi nakho konke okonakeleyo sibona izwe lihamba, njengoba uZulu wakwazi ukuthi ebhekane nesimo ayibhekene naso ngo-1879 nazo zonke izinselelo eyibhekene nendlunkulu noZulu esikhathini samanje sizokwazi ukuthi sibhekane nazo. Mhla lolunye kuMandulo ngaye u-1879 kushuthi inkosi ithathwe ngayizolo, uSir Garnet Wolseley wabiza umhlangano weyinsika kaZulu lapho afika phakathi kokunye ngokuthi inkosana ehlonzwayo ungena eyicashweni kayise noma ukuthatha isihlangu sikayise kulawo makhosikosi agcine 13 abasebewabekile nasendlunkulu isiyohlonzwa ngokomthetho wendabuko nangokwesiko. Base beqhubeka ke futhi kuso isigaba sesikhombisa uclose 7 bethi kepha ohlonziweyo uyokwamukelela ngokuba ngemuva kokuba eseqinisekiswe nguhulumeni wamangisi. Ngaleyo ndlela ke Zulu isimo esibhekene naso namuhla kasisha sidala, njengoZulu siyakulangazelela ukuthi ukukhuleka kwethu lapho kuthiwa kulekiwe kubuye ngokupheleleyo ngokuba sikwazi ukuthi siyithathele izinqumo ngale kokuthi kube khona lowo ozibona noma izimo zamandla zepolitiki ezimnikeza amandla ukuthi ebe ngumnewethu omdala lapho singakwazi ukuthi siyithathele izinqumo, kepha kuthiwe ngoba awubhuti omdala akavumile lokho, ngaleyo ndlela kakusikho. Siyakulangazelela ukuthi sikhululeke nathi njengabakhululekile sikwazi ukuthathela izinqumo zethu.
ukukhuleka okupheleleyo okwesibili kuyoba lo daba lokuya komhlaba kubaninino ngokupheleleyo ngoba indunduma yasemgungundlovu yayingalweli ivoti ujinini nomnyama kalelanga ivoti uMamonga ehlezi enqabeni kaCeza ekhipha izimpi wayengaleli ivoti na wonke amakhosi ayicindezelwe kepha kwakulwela umhlaba owafelwa ngamadoda kukhanda lomkhosi kukaZulu kuhle ukuthi sidlule lapho ukuze singabe nakho ukudideka odabeni lwasenkantolo sofisa sikhumbuzane ngokuthi mhla zama-31 kuNhlaba on the 31st of May inkantolo enkulu esePitoli yakhipha isinqumo so ukuthi umntwana uMisuzulu ebe esephendulile mhla zingama-30 kuNhlangulana 30th of June noma lingakafiki lolo suku ngoba amaphepha ayifakiwe enkantolo ukwenzile lokho yayisephinde ilayela ukuthi ngonyaka uZonda Magwala ebese wafakile wakhe amaphepha okuphendula lapho mhla zingama-28 kuNtulikazi on the 28th of July yakwenza lokho ngaso futhi isinqumo senkantolo inkantolo yayinqume ukuthi mhla ziyishumi kuNcwaba on the 18th of August umntwana uMisuzulu kuyobe kufanele ukuthi ke esefaka amaphepha aqukethe amaphuzu ezimelela ngawe enkantolo ngababeli bakhe umntwana mhla ziyishumi-4 kuNcwaba on the 14th of August sekusele insuku ezine ukuba afaka amaphepha ngomyalelo wenkantolo uveza ukuthi kulokho okwakuphendulwe ngonyaka emaphepheni ayo i-replying affidavit unobufakazi obuningi obusha lezokuchaza lapha ngezansi uphinde futhi ekhuluma ukuthi ihleze kuzodinga inqama ihlehle beyihoxise i-affidavit kaMntwana wakaphinda angene engasayiniwe nesimtusayo kakhulu imbabazane emahaqa haqa zamadoda emasendeni usungulo lwezibonibono abathi balivimba ngapha luphume ngapha ngokuthi engawasayini lamaphepha nxa siyixoxela nje siye sithi ngabe sithi safunani ngoba phela umntwana ukwenzile ngokuthi lapho ebona ukuthi kakuseyona lendlela ayekholwa yiyo noma ecabanga bese ngazimeleli ebone ukuthi indlela thize makaphonse itshe ezivaneni ukuze uZulu ungawi kulesi sikhathi samanje mhla zama-28 Ntulikazi ngonyama iphendulile kasizungena kukho konke esike sakusho phambilini ngoba lokho kuyosho ukuthi siyaphinda kepha okumqoka ukuthi ngesikhathi umntwana
uMsuzulu ephendula umaphepha akhe unameke amaminithi omhlangano bamhla ziyi-14 kuNhlaba 2021 wanameka i-attendance register, wanameka i-agenda ukuthe lapho sekufika kubameli bethu bahlonza ukuthi okokuqala i-agenda yayingahambisani nezimiso zomthetho ngoba yayingalivezi iphuzu lapho umhlangano wawuzodingida khona ukuyiphatha kwakhe umntwana. Kanti ngokwesigaba semthetho esifaneleyo lo daba lolu okudinga uba makudlule kulo lo mhlangano wamhla zili-14 ongadlulanga kukho. Okunye okumqoka ukuthi we-attendance register umthetho uthi indlu eyohlala ithathe isinqumo, kepha uthe lapho kubhekwa leyo attendance register efakwe nguye umntwana kwacaca ukuthi bakhona ongebona abasendlunkulu ababeyingxenye yalo mhlangano, nanokuthi ngokwakhe indlunkulu lokhalo lwesilo esiqeda kuqa uMdlokombane, lokhalo lukaBhusha, lokhalo lukaMqwalajuba, lokhalo lukaMamonga, lokhalo lukaJinini omnyama ongaphendebezingwele zingonyama. Kepha lapho usungena kule attendance register kuyahlaluka ukuthi ababesemhlanganweni kakubona laba abachazwa nguye umntwana athi bayindlunkulu. Yebo bangabasendlunkulu, kepha ngokwezindlu sebeqile kulomkhawulo awubekile ukuthi ke kufanele kugcine ngesilo ucetshwayo. Ngagcina lapho ngokwamaminithi omhlangano kuyavela futhi ukuthi labo abakhiphe ngaphandle ngokomkhawulo awubekile ochaza indlunkulu baba ingxenye ekuthatheni kwaleso sinqumo okuthiwa sathathwa, noma thina siqonda ukuthi lowo mhlangano kwangeyona umhlangano wendlunkulu ngokwezathu esesiyibekile kaningi. Ngaleyo ndlela lokho ukodwa kuyalibulala icala lakho umntwana, ngoba kusho ukuthi kahlonzwanga ngomhlangano ofaneleyo njengoba ebeka amathize nje shawuza mthilili ingaso leso sizathu sokuthi uyazi ukuthi nxa kungenwa enkantolo angeke alibone edlalayo. Elinye iphuzu lesibili ngokwamaphepha wafaka enkantolo ileli lokuthi kuthe noma umntwana kaPhindangene eziqhelelanisa naye umntwana namaphepha asenkantolo waqhubeka wasebenzisa istatement sikamntwana esingasayiniwe. Sonke siyaqonda ukuthi istatement esifungelwe siba istatement esifungelwe ngoba lowo esibhalwe egameni lakhe uhlale phambi ka-Commissioner of Oaths wathi lokhu okubhalwe la ngiyakwazi futhi kangiphikisani nakho. Ngaleyo ndlela ke nxa uletha istatement esingasayiniwe usho ukuthi
yobufakazi obuletha enkantolo obungafungelwe ukuthi kabukho ubufakazi obukhona ngaleyo ndlela inkantolo kayibemukeli lobu bufakazi. Okuvelayo kwistatimende sikaMntwana esifungelwe ngokwenqubo lowo owenza istatimende uzochaza konke akwaziyo bese ethi ngiyafakazisa ngosibanibani uthi ngokwe confirmatory affidavit I confirm echaza kepha okuphawulekayo ngomntwana uMisuzulu kwistatimende sakhe sasenkantolo zithi isuka nje amadaka ethi uyaconfirma okusho umntwana wakaphinda angene, uyaqinisekisa okusho umntwana wakaphinda angene, okusho ukuthi effectively akanakho enakushoyo phambi kwenkantolo nokwenze ukuthi ezinye zezizathu ezenza ukuthi bengafaki ama-heads of argument mhla ziyi-18 kwefili ukuthi bathi basacabanga noma bazoqhubana nalesi statement sikaMntwana esingasayiniwe okusho ukuthi kasamukelekile inkantolo ngokomthetho noma bazohlehla beye eMgungundlovu beyotomula istatimende sikaMntwana okaphinda angene ayesebenzise emaqaleni aseMgungundlovu. Manje ke okuxakayo ngalokho yilokho eMgungundlovu kwakulo licala la 50% licala lokuqiniso besignature yesilo kube licala le-interdict elandivimba leyo coronation eyayingasibe khona ngaleso sikhathi. Ngaphambi kwenkantolo iNgonyama uZonda Magwala yayingekho phambi kwayinkantolo ukuba izoveza elakalayo. Okukhulu nokumqoka kakhulu ukuthi inkantolo yalapha yana yayingabheki udaba lokukhosana lokufaneleka nokungafaneleki, kepha yayibheka ezinye nje indaba. Kwasekwenzeka ke lokho kubunjiswa komlungiswa, kepha okugcina nokumqoka kakhulu ukuthi manje lolu daba olufakiwe enkantolo lo daba lokuthi inkantolo ibuyekeze isinqumo sikamongameli. It's an application for a review, a decision ka-president, and lolo daba was never before the court in the 3 consolidated Pietermaritzburg cases, and it could never have been ngoba umongameli wayengakasithathi isinqumo. Ngaleyo ndlela ke kufakazela khona ukuthi umntwana uthi makuhlehle noma uwenza lokho okungaholela ukube icala lihlehle ngoba sezime emthumeni, kepha ke sobhekisana lokuthi icala lihlehle. Iphuzo elilandelayo ngelithi emaphepheni asenkantolo umntwana uMisuzulu uthi indlovukazi yamhlonza ngokwewili yayo ngoba yona yayihlonzwe ngumdlokombane. Ngaleyo ndlela indlovukazi ayikhulumela umdlokombane. Manje ke okuhlalukayo lapho ukuthi kahlonzwanga umdlokombane,
umbuzo ngothi yini kwenziwa ethi umhlokombane engavele ehlonzene umntwana kuyaba ziyasuka ngaleyo wini leyo esiphonsela inselelo ngoba siyakholelwa futhi cishe sifunge sigomele ukuthi kwangeyomgunyathi khona ke ingeyomgunyathi kunjalo labo ababegila lo mkhuba kwenziwa yini ukuthi ke bengabhali ke yena umntwana njengoba besethi enkantolo indlovukazi umntana enkosi waye khuluma egameni kaMhlokobane speaking on behalf of uMhlokobane nokungelelo iqiniso kepha okukhulu kakhulu okushaya leyo nkulumo noma leyo argument kuyilalise phansi noma kwechitha umongozimo ukuthi obekwayo ubekwa ngokosiko ebekwe futhi la ngokwesiko empilo manje ke umntwana akakwazi ukuthi ethi futhi uzama nje intoba lentoba angakutsha ngayo ngapha uthi indlovukazi ayikhulumela uMhlokobane noma ke sichitha kwakhona lokho ngapha ebuyethi iyona emhlonzeni manje ke umongozimo ke uqhamuka la nokulala phansi uqhamuka ekutheni ukudlulela nokudlulela kobungonyama ngokolimo futhi ngokwe-male primogeniture nesilungu okuwukuthi udlulela kundodana nondodana kasinawo umlando wendlovukazi eyake yagcotshwa kwaZulu noma ke sinawo umlando wendlovukazi kaMsweli owaliphatha izwe naye futhi edondolozela ngomntwana ondabuko kepha wayengahlonziwe ukuthi uyingonyama wayephethe izwe nomntwana ondabuko ephila uMamonga eboshiwe esejele esekudingisweni ngaleyo ndlela ke ukuzama ukuphutsha ukuthi wayenelungelo lokuhlonza ongalandela kakusilo iqiniso wayengamhlonza kanjalo ongalandela wayena isiko nomlando lingamvumela ukuthi wayengahlonzwa ngoba kakaze kwenzeke manje ke lapho umuntu ekhuluma ngalolu sizi ngoba lo sizi linhlekelele sihlale ngabantwana siyibuza ukuthi laba ababe gilalo umkhuba bexoxa ingonekwane emini napho lapho sebehlupha khona ukuthi kwafanele nathi besitebele bethi seyoxoxa ingonekwane kufanele liphathe izinti ukuze ngoba ixoxwe emini ukuze nxa sixoxa nichome izinti lapha emakhaya ukuze ningabe niyibona ngabakwenza ngalokho umbuzo ngothi ke lapho sekuthethwa amakhosi ngoba ukuthethwa amakhosi inyosi kumkhuleko kwabasendulo ukhulekelwa imanje ukhulekelwa ingomuso ukhulekelwa ukusimama nokuvikelela kwesizwe imaphi kamakhosi ayothethwa awakangwani noma ngoba lapha kaZulu azothethwa kanjani amakhosi kaZulu engamzali umntana enkosi sithatha ukuthi nje lenganekwane ngampela yaxoxeka kuzothethwa amakhosi kangwane endlunkulu kaZulu inkinga ke uyabona ukuthi
lobo qiyana lobo buyavuleka mawucabanga lokho. Elinye iphuzu nelomkhosi omongo wesihlalo sobukhosi kaZulu. Umkhosi wosela. Kushuthi kwakwenza njani? Wayoqimba eqibele odokotela bebonyama xa kwenziwa lo mkhosi. Uyabuka ke kuye kube buhlungu ngoba lapho ukhanda uqili uphoqwe izimo ezisuke ziphoqile zokulahlekelwa ngokungcwele kawucabangi okuyokwehla kwenye insizwa angakethi ngapha umfowabo Njomane oyethi amanga anemplans emfishane ngoba kusuke kuba nje ubuqili lobo kusuke benziwa ngaleso sikhathi lasizongena odabeni lokuthi umongameli uphendula uthini izimapha amaphuzu azelela kuwo ngoba lokho sesikhulumile kaningi nanti iphuzu okumqoka ukuthi sikhulume namuhla lo ukuthi lapho thina sithi uzonda amagwala eGonyama sithi umntwana umisuzulu ngumntwana akhona ukudelela noma kuba amahlongandlebe njengoba abaningi becabanga noma ukuba ama-Royal Rebels njengoba sibizwa kepha lokho kusukela ekuqondeni kwethu isiko nanokuthi lowo ohlonzwayo kumele ahlonzwe kanjani ekusukela odabeni lokuthi ohlonzwa ngumndeni phakathi kweNgonyama uzonda amagwala nomntwana uMisuzulu ngubani obahlonzwa ngumndeni iNgonyama uzonda amagwala eyahlonzwa emihlanganweni eminingi elandelana yendlunkulu lapho kwakukhona oyisebayi iNgonyama naba kaMhlobombane lapho kwakukhona oyise wesigaba sokuzaleka kukhona izindlovukazi zikaMhlobombane zonke kukhona abantwana abakhulu bezindlu ezo7 kwezishumi nanye 11 lapho kwakukhona izindlu zasendlunkulu uhlehla ubheke emuva iphuzu lesibili elenza sithi iNgonyama uzonda amagwala umntwana ngapha ingoba phela lapho uyiNgonyama ingani wena ohola ihlaba ulihola kuleso sigodlo noma kulowo muzi ngoba isiko lisiko lapho umnomzana wakaMhlongo noma wakaMthembu noma wakabani kepha iNgonyama in this instance eyaphumela khona wakhetha ukuthandayo lapho zonke izinto zayo iNgonyama ezenzelwe khona ukuze kube manje ke ulihola kanjani ihlambo uliholela lapho iNgonyama ngaphumela ngakhona umsebenzi wokuphushula kweNgonyama owaholwa iNgonyama uzonda amagwala iNgonyama uMdlobombane owaholwa iNgonyama uzonda amagwala kuze kube imanje ngoba kwezinye indawo ivamisile le ndaba yokushutha amavidiyo kushuthwe kuqoshwe kwaqoshwa ke kuduthula ibhubesi nokwagcina kuvela ukuthi kanti kwakunesandla semfene kupho oqoshiweyo okukhushulwa kweNgonyama ngokosiko akakwenzile ngeke kwenze futhi ngoba kasiye inkosana kepha
okukhulu kakhulu nokuyingqikithi owengodla mkhonto ibambe ibhosho ngoba ethi lonela kumhlabanela umntwana omkhulu akaBinya uthe isibaya sasesigodlweni enyokeni isibaya eside isibaya esikhulu lokho ngenxa ukuthi kulapho inkathakazulu ikhona kulapho amakhosi ekhona manje ke uzoba kanjani ngonyaka ungafakwanga esibayeni semikhosi ngithi kuthiwa ubekwe ngokwesiko kaliphelele isiko kawubekiwe ngoba sabona nje kwakhiwa isibaya khona ngize ngicabanga lolu daba ngicabanga iculo likaLuther Vandross elithi a house is not a home manje ke ngoba futhi wayeqonda ukuthi ihouse into engaphelelisiwe engafani nehome ngalo ndlela ke nesibaya ngaba isibaya khona ukuthi ukufaka isibaya awufaka isibaya ichabo ufaka isibaya nesiphi esimumethe muphumo ngokwesiko ngoba umkhosi wasela wenzelwa lapha esigodlweni sasenyokeni ngoba inkathi ikhona ngoba amakhosi akhona ngaleyo ndlela ke siyafisa nje ukuthi sicacise lokho ukuthi cha soyisazi kwekhona kuba ama-Royal Rebels noma kuba ngosikhwili Bhabhana noBhoko noma kuba amahlongandlebe kepha sisuke sikhuluma ngoba siqonda esikhulumayo manje ke ulishwa ukuthi nakulesi sikhathi sibona sizobanjwa ngobhongwana sibanjwa ngoqhotho ngokomthetho owanqunywa nguSir Garnet Wolseley mhla lolunye ondini ngo-1879 siyathokoza kakhulu.